Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothandeni esikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. MK Party is actually not a party of the future. MK Party is a Zulu nationalist party. Hlophe told us, he said he didn't join the EFF because the MK Party is closest to the Zulu monarchy. Kule video namuhla ngifisa sikhuluma udaba likasisi lo Nkateko obizwa ukuthiwa ishangane laseLimpopo. Ngifuna nje sikhulume ngaleso sigameko leso. Ingakho ngiqale ngoPrince Mashel because uPrince Mashel usho something interesting ukuthi MK Party is not the party of the future. That party is a Zulu nationalist party. Ngifisa nje sikhulume ngalokho. Kodwa ngaphambi singene kulelo daba. Njengoba izolo bekune rally lapha eMlazi ye June 16 ebihostwe yi-EFF. Kunendaba ezibhlungu ke sizwile ukuthi ibhasi ebelithutha abantu sebebuyele emuva lingene engozini njengoba ubona la ku screen sakho. Abantu akuconfirmiwe ukuthi badlulile emhlabeni bawu12, abanye balimele. EFF ukekhipha istatement mayelana nalolu daba. Lapho khona ibiyazisa ama-members nomphakathi idlulisa namazwi enduduzo emndenini. Noma kungagcinile lapho bezozama ukuxhumana nemndeni. Kodwa ngibona ukuthi asidlule lelo daba. Sinazise, siyazi ke kubhlungu. Bakhona abantu abagcina izingane zabo, abanye omama babo, abanye obaba babo mangabe bekhona. Abaphuma ekseni beya kwerally kukuhle. Ababuyanga sebezozwa indaba zokuthi abathandiweyo baba basekho emhlabeni. Kodwa ke isimo esiphila phansi kwaso. Ziyafika izikhathi ezinje. Ngibona ukuthi ngcono ngiqale ngalolu daba bangeke ngikwazi ukulenzela ivideo yalo. Usinawo Thamba ukhulumile ke nabezindaba beNewsroom Africa. Mayelana nalolu daba nanokuthi yini abakwenzayo sebexhumene nemndeni na sebekwazile ukukhuluma nalabo abasindile bathola ini. Ngoba phela kufuneka bafinyelele emndenini. Ngizomcaphuna lana uze ukuthi uthi zithini inhlelo zabo. Bese siyadlula ke singena kudaba le-MK Party. On the R34, the reports that we'd received is that a number of people have been injured in this accident, and the 12 people that have died are members of the EFF. What can you tell us at this moment, and condolences to you as well as your party members? Morning, Alvin, and thank you for your kind words. We can confirm that it is a bus that was carrying EFF members departing from the June 16 rally, which was held in Umlazi yesterday, and it was a collision between a taxi and a truck, which resulted in the fatalities of 12 individuals and many more were injured. So at this current stage, we are working on doing positive identifications of the individuals who have passed away so we can reach out to the families and ensure that they at least get the dignity and respect of finding out before there's too much public communication about the matter. Yeah. Have you been able to be in contact with any of the survivors from this accident? Look, at this stage we have, the province and the national leadership is engaging with individuals who are at the scene, and there are some of us who are already at the scene as well. We are also going to be in touch with the families and with individuals who have been affected. But I think the primary responsibility that we have adopted is that we must prioritize assuring the families that have lost their loved ones who they have lost, so that, as you could understand, there's a lot of speculation from many families about who actually has passed away, and there's a lot of anxiety around that. So our primary responsibility is those positive identifications. Yeah. Are you able to confirm to us where the bus was en route to? It was en route to Freyheit. So it was party supporters who were coming from the area of Freyheit who had come to Mlazi to attend the music festival. All right. And you did indicate that the party leaders in conversation with some of the family members. Can you speak to us also about what happens now from the party side with regards to trying to find out what exactly took place here? Look, I think the first thing we need to do as an organization is ascertain what caused the accident. Was it
a fault in terms of the quality of transportation? Was it a fault in terms of the driver? Was it a fault in terms of, as we know, the prevalence of trucks on the roads of South Africa? Njengoba Dumuzwa-ke usinawo ekhuluma la no-Adrian echaza ukuthi bekuse Vryheid la kwehle khona lengozi nje bakodwa into eyipriority kubo ukuthi bathola ukuthi abalimele bangobani baxhumane nemindeni yabo. Ngiyacabanga ukuthi bazolekelela ukuthi bakwazi abomndeni wabo ukulondoloza umzimba noma ukufihla imizimba yabathandiweyo ngendlela ehloniphekileyo. Kanti ne-ANC ikhipha istatement izwelana nomndeni ne-EFF ngesimo esenzekile. Asidlulele kodabeni kaNangu Sisu Nkateko. Izolo bekhuluma namalungu omkhonto wesizwe party. Ngifisa uthe mayikhuluma nabo basibethi ngoba bengamuzwa usisi lo ukhuluma ngesitsonga noma ngesishangana. So abantu bathi wayesiyasukuma kubhodi lo oyi president we-ANC we MK Party Youth League we-MK Party Youth League angazi ANC ngifunani. Amandla awethu comrade discipline Maqabane uNkateko uyishangane from Limpopo. I-MK Party akuyona yamaZulu eyethu sonke sixakekile. Njengamanje le program le ibukwe Africa ibukwe international. Anikwazi ukuba i-discipline comrade. Ngihleli la nje khona mongameli umsholozi la. So if wena ungezwa bekezela uzofika omunye la akhuluma iZulu khona uzozwa ngoba nabanye abezwa le ngaphandle. Amandla Siyabonga mongameli olusha. As we said and we were stating, today we gather in this historic month of June. We bow our heads. Ekuboneni kwami le video angiyibonanga into wrong. Njoba ngenza le video manje ngiyenza ngoba ngithe uma ngibuka ama-post ngabuka i-video enziwe uZizipho ngabuka ama-post ku-Twitter ngase ngithi cha angiyenze i-video nami ngiveza ukuphawula kwami ngalolu daba. Ngesingami angiyiboni into wrong eyenziwe ilo president we-Youth League ukuthi asukume azokhuza i-ill discipline kuma-members womkhonto wesizwe party ngoba uma bona bengezukumlalelo sisi ngoba ekhuluma ishangane bengezukumlalelo sisi ngoba ekhuluma ulimi abangaluzwa okusho ukuthi lento eshow Prince Mashele bayayiconfirm ukuthi le party le ngeyamaZulu. Kufuneka abantu abangama-members omkhonto wesizwe party bazi ukuthi uma befuna ukuphatha izwe lase South Africa befuna ukuthi bawina ama-elections bayazidinga lezi ezinye izizwe whether bayathanda noma bathandi. So uma bezokuba nengqondo nje MK Party ngeke izikhule. So ngifisa ukuthi mina ngesingami nangendlela ubhuti akhulume ngayo ukuthi usisi lo uyishangane. Ayikho into wrong lapha kuyona inhlamba. Mhlawumbe komunye umuntu angathi kuba uthe ungumshangane ngiyavuma ke. Kodwa kulesima kuso kuphakathi nerally asikho isikhathi funeka acte manje alungise isimo. Uma ke umgceka wena ubuzosendlisha kanjani lesimo? Wena kumumgceka ngoba okokuqala into ehamba phambili i-image ye-political party kuzolontshwa i-Youth League lapho khona funeka makufika ema-university makufika kuphi i-youth ikwazi ukuba inspired ijoin enye i-youth. Uma i-youth izobona ukuthi no nina ne-tribalist nina ne-tribalism lapha kini bazojoyina kanjani then expect ukuthi lo political party khule. Mina ngesingami angiyiboni into wrong. Ngingasho ukuthi mhlawumbe ubhuti bekufuneka athi cha usisi uNkateko ungumshangana. Usisi uunderstandile uyambona ukuthi uyabonga ngoba uunderstandile ukuthi kulungisa isimo. Uma kulungisa isimo ke okunye kuyonakala kodwa ngoba kusuke kulungisa isimo. Yingakho sisangazange akhombisa ukuba offended. But nje into enziwa ngamalungu omkhonto wesizwe party ayikho yinhle. Manje lo muntu ogxekwayo akenzanga iphutha. Ubelungisa isimo futhi emveni kwalapho baye bamlalela abantu. Funeka abantu baqonde ukuthi iorganization angeke liphathe lezwe lase South Africa uma ingenzeka idominate KZN yodwa. Phela ukhumbule KZN khona iIFP, khona iNFP, khona iEFF, khona iANC noma ngathiwa kuze uwine lezwe
uwineke i-South Africa funeka uwine KZN kuphela uzowasaphi la amanye ama-political parties. Ngakho-ke funeka mawazi ukuthi ngithatha ingxenye KZN nabo bathatha ingxenye ODA nobani ngiphinde ngithola abanye KZN ngithola abanye Western Cape thola abanye sibabonile abe-Western Cape bejoyina la makhaladi. Uma sewafikile nawo kumkhonto wesizwe azothithwa kanje. Ngakho-ke abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party abangayifakazeli into eshiwo uPrince Mashele. uPrince Mashele wakhuluma kanje, angiphinde ngimcaphune. MK Party is actually not a party of the future. MK Party is a Zulu nationalist party. Hlophe told us, he said he didn't join the EFF because the MK Party is closest to the Zulu monarch. And Floyd is not Zulu. So he's going to be treated with suspicion. He's not going to drive anything there. He's actually naive if he thinks he's going to be at the core of that party. So ukuze abantu bamprove wrong uPrince Mashele funa benze ngendlela ehlukile. Kodwa uma befuna ukumprove right ezokwazi ukuthi athi nganitshela abaqhubeke baziphathe ngendlela abaziphathe ngayo. Ngiyacela ukuma la ngizwe ukuthi wena ukuthini uPaula kwakho malana nalelo daba lonke silibekile. Kodwa mina ngesingami angiyibona into errong enziwe ubhuti futhi ukuba kenzanga bebezoqhubeka nalabantu ngale discipline ethumela isithombe sibi ebulala i-image yomkhonto wesizwe party. Ngiyabonga.